mfowami. Yeah. Uhambe uyothengisa inkwa lapha kwaGojo shop. Awupholoni. Awuzonihlezi ungithuma nje yini? Sisekhamba wena manje. Okay, kodwa ayingeke. Asahambe semsobabili. Hambe. Bona bafana bamanje ayisebedinga ukushaya impela. Lo mfana khona semthuma. Kufanele ngithi umfaka isibhaxo lo mfana. Emnqamla jiqu kabe yami yazi ukuthi ilekusule kuseni asidlile mina ngilambile manje ngishayile asiphanti imali nayi lento aniqhamuka lapha ushone khona eyorata sashisa lokugwala njengamanje orata sipoza ngijiye kuya nasho ngathi iphethe nanemali phela kungalo ukukhuluma endoda hambani Sho. Yajabula ma. Awazi umbona umfowami lokho umthuma esitolo. we angikaze ngimbona kodwa singahamba phela somqalaza ngenhla Ayifosho ngilambile emthumisa ikhona upholo nasahambe mhlawumbe na uzothola igawulo kancane. ayasambe vele nami lapha kwesama buku Baba kulungile makuyintando yakho okwenzeke empilweni zethu. Hayibo ulala noma wenzani hayi wasimbuke kubulaleke ngene nje. Ngiyamthuma isiqalo ndoda hayi start. Hayibo inqa awu ufile. Start op Facebook. Start. Oh, usinile lena asembulalile la mase. Usimpela 20 rand amade ngufake uthathile lezinja lezi. awuthule mfowethu siyabanda qha manje lokho njani? Hayi ngibulala umbhothi, ibulala lezi zinja ehlaya. Bula ngobani? Yabaqala. kodwa khona lo mfana oyingozi ethi ngingamlajuka mhlawumbe uye Ngamlajuqu. Ehamba nobhutwana. Owaphi lo? Bahlala la. banokuhlala mama lana Kodwa mina abangibambi inkonzo labona ukuthi hayi. Ngeke manje asifonele i-ambulance. Lo muntu ufana umsefile noma usaphefumula. Sibona ngisidinga mfowethu ngoba usethula sisibona simbambeni ngibone ekhaya ngoba bebona Madoda. Labantu abazithola ukuphumula benzele. Mina samsisi bafuna labafana lapha. ele betholakele umntwana encane ngakayi Kwatholakala emadoda. Sakabe mina lo mnqamla juqu impela osengababamba abantu inkunzi. Akumele ngenze umnyakazo la endaweni. Sekuthulakala abantu sebeyazenzela nje. Amahlombe amasina nje yini engisindayo. Ngolala. Hayibo, uqola nje lo, angikhoza nje ngibaleka. Thoza mfethu nginenkinga. yini mfethu kangenjani manje Ngibone ngamgwasa yangibhokela. ayikho leyo nto okokuqala wena wahamba sicabene nawe ufunani manje la Manje nginokuzekela mfo ngasasinawo mfethu Hayi. nempela
Yankini nasiyangibhokela. Serious. Uyalunga. Wena Serious? wambulalelani uyalunga. Ngempela. Antu umngane, Uyalunga. Wena wambulalelani uyalunga. antu umngane njani ngempela wena? Usiyangathi asinawe. Hayi siseke. Uyalunga. Wenza kahle akufokela. Mprofeti Mjobo mfethu, angazi ukuthi nginento engayichaza kanjani. Kodwa ngabulala umfana manje usehlezi ngifikela. Ngamtshela uSibhozo la ukuthi lo mfana useyafika lo mfana engambulala. Angakhola kodwa ngeni nasahlezi sobabili. Wafika naye wabona manje siyadinga usizo. Manje ngani noma singathola mina kuwena. Hayi kumele usizwe ngingathola ngiyanizwa ukuthi ngithini kodwa kumele niyenze into emele nifike nayo kumele nifike nefundane nje negama lakhe lokho okunye sisokuxoxa phakathi lapha ngibona kuphela-ke okunye sonekubuza khona lapho phambili into emele ngisize yileyo kuphela ngoba ngisizakala-ke Lapho esibothola lantu ababulala ubhutwana. Kumele sibazi ngento asesibathole phela isile lento abayenzi. Sibathola lapho. Ngiyangazi kodwa singazama nje siphume njengamanje futhi siyobaqala. Yeah. Ngabekho ukuthi nje. Asazi asambeni sobona.